Lemililo yequbula idlule nomuntu oyedwa eShowe. Imeya yomasipala waseMlalazi ikhansela uQueen Xulu ivakashele indawo ezikhahlamezekile ukuyohlola umonakalo. Umasipala waseMlalazi ke amahhodi angaphezulu kwa15 kwawu28 hayi impela kuyabhujwa umlilo. Izolo ke besihambele kwaWard 1 la ogcine khona kwesweleka ubaba wakhona. Umfowabo yena naye washa ethi uyelekelela usesibhedlela eNkandla. Kodwa ke okukhulu kakhulu sakhuluma ngokuthi mungakanani umonakalo. Umuntu akakwazi ke ukusho njengamanje kodwa imizi eWard 1 ibiwu25 ibiwu30 30. Njengamanje nake izolo ke saya khona la bekusweleke khona ubaba wakwaGazi. Masifika ke khona ke siyabona impela ukuthi hayi bekonakele. Siwelele komunye futhi umakhelwana nakhona kushe izimoto ezimbili. Nakhona futhi kushe nemfuyo khona ngaphansi kwaWard 1. Izigceme ezikhahlamezeke kakhulu isuka ke kuWard 1 kuya kuWard 22 kanti uWard 1 iyona ndawo ekhahlamezeke kakhulu impela. Iyili180 siyonke imizi ekhahlamezekile. Imililo ilimaze nemfuyo. Intaba zimnyama nale sasele imfuyo ayisakwazi ukucosha ongase kuye ngasethunjini. Kunzima impela nje kubi khona. Lo moya nemililo okudlulele ezingxenyeni zaseNkandla kwashiya ke umonakalo omkhulu nakhona. Indawo ekhahlamezekile eBabulanga Ward 11, Ward 7, Ward 4, Ward 10, Ward 12, Ward 14, Ward 5, Ward 6. Ingama-70 imizi ecekeleke phansi eNkandla. Sisalekelela nje ngokuthi sithole zona oblanket, sithole kube khona kuya ngasethunjini kulabo abashelwe ilokuzana nanokuya ngasethunjini. With the hope ukuthi uprovince basithembisile ukuthi kusasa uMEC wakwaGokda will be here at Kandla. Amadlelo angamahlungu. Umasipala waseNkandla uzama ukulekelela nabafuyi. Akukho okunye esingakwenza. Umuntu uzama ngayo yonke indlela ukuthi sizithole amabheke. Kodwa iqiniso ukuthi izolo angizamile ukuthumela i-email ku-MEC wakwa agriculture ukuthi asilekelele. Lo muzi wakwaLanga oseyimambeni kuWard 14 usuphenduke inxiwa. Yonke into ibiphakathi ishe yaba umlotha. Silahlekelwe kakhulu. Ngene nje umlilo washisa zonke izindlu nezinto kade ziphakathi endlini, kwasha konke nefridge adikhona phakathi nengubo, kwasha konke nokudla obekuphakathi ngoba nje akuphumanga lutho. Siyacela ukuthi ke nisize ngoba nathi la ekhaya asinalutho, siphilela nje ngemali yempesheni yesalukwazi. Lemililo idlulele ezingxenyeni zaseBabanango.